Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kusolwa Ubuthi ngokufa kwezingane kusungulwe esamaphoyisa aficwa ukufa esemsebenzini kanti ke ele-EFF licacisa ngeyezithunywa. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Amaphoyisa athi liyaqhubeka uphenyo ukuzama ukuthola ukuthi yini imbangela yokufa kwezingane ezimbili ezineminyaka eyisithupha neminyaka emibili ezishone ngendlela engaqondakali endaweni yaseMthwalume eCabhane. Okhulumela ke lo mndeni ubalungile Ndlovu uthi basola amanzi ethangi la kulo mndeni okanye ke ukudla bakudlile. Uthi ke laba bavele bakhishwa izisu baphalaza izingane ezimbili ke zagcina ngokushona. Umama nengane yakhe eneminyaka eyi11 bona ke bayelashwa esibhedlela. Amaphoyisa aqinisekisa ukuthi sekuthathwa amasampula ukuyohlola ukuthi kungabe yini imbangela yokushona kwezingane ezimbili eneminyaka eyisithupha neneminyaka emibili ezivele zakhishwa isisu zaphalaza zase zashona. Kanti umama wekhaya oneminyaka engu64 ubudala nomntwana oneminyaka engu11 bayelashwa esibhedlela. Kanti umndeni usola ukudla bakudlile okanye amanzi ethangi. Ilunga lomndeni liyachaza. Wangifonela engitshela ukuthi akaphilile uphelelwa namandla. Ukhishwa isisu yaphalaza. NgoLwesibili ekseni wabe seyangifonela esengitshela ukuthi ayibobalu sekwenzekile ukuthi ngibuze yini athi okuhle amsekho. Mangifika la ekhaya khona umakhelwane noma uma uyakhala ngijathi mina kusa ukhalela lo mntwana lo mase ngifika sekuthiwa nayi nenye ingane futhi sethulile. Uma ngithi ngiyambheka uma ungathi unezilonda la emlumeni ngathunezilonda la emlumeni mangithi ngekamerweni nalenye ingane yasiswami indala nayo same thing lekuma into efanayo. Isisola wona phela amanzi siwasola ngoba kusetshenziswa amanzi ethangi. Amanzi aphuzwayo amanzi ethangi yona into esisolayo njengamanje. Enamaphoyisa afekile izolo kwashiwo ukuthi amanzi ake sithukwa ungawaphuzi kwamanje aqala yocheckwa. Kwamanje sotha amanzi isawasola. Iqhuba uthi umama sisamkhiphi isisu kanti ingane eneminyaka engu11 iyelulama. Ugcina kwabo ukudla badla ngesonto bedla irice nobhontshisi kuyisonto. Then ngomsombuluko ke sebekhishwa izisu bayaphalaza. Ayikho enye into bathi nje kusuka ngesonto inhliziyo zimnyama. Amanzi kade bewaphuza. Namanje basake esibhedlela. Uma yena kuthiwa isisu samkhipha nje ingane lena 11 years engathiyona isibangcono. Ikhansela la Ward 16 eMzumbe lithi basashaqekile ngalesehlakalo. Kwasishaqisa ke ngoba kwakhona ngishintsha efile kulokhuzana kuleso sehlakalo okukhomba ukuthi abantu babebuyisa inja idle lo mbuyiso. So ukuthi usileke asazi nalabo basebhedlela kume kanjani. Uthi khona imizamo sebeyenzile njengabaholi bomphakathi ukulekelela lo mndeni. Kodwa ke umuntu usezamile ukuthi akubambe konke umndeni awulekelele kuko konke uhambisa zonke into ofanele zihambe khona ngoba umuzi nje okungekhulu utho hlwempu okufanele ukuthi uma kunenkinga ezinje usukume njengekhansela. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uhambele lo mndeni ukuyobhunga emswaneni. Ekwenzekeni kwesigameko kukwazi ukufika ngokusheshsha uSAPS isiteshi sethu esikeduze uHibadin balithathela phezulu lolu daba ukuthi lawo ma specimens ahambe ngenyawa yePretoria ukuze kusheshshe ukuhlolwa. Kodwa silana ngoba sikhathazekile kumsebenzi wethu njengabaholi ukuthi sehlise umphakathi amaphaphu ngoba kuningi ukucabangela osekukhona kwezinto ezingaqinisekwanga. Lo mbiko benuwethule lo zamando sicele wezindaba ze-1KZNTV ngisemthwalume eCabhane. Ukomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi kunesidingo sokuba ikhunjulwe imndeni yamaphoyisa aficwe ukufa esemsebenzini kungavele kucwebe isiziba njengoba ke nakho umufa engasekho emhlabeni. Umkhwanazi usho kanjena kwisidlo sakusihlwa ebehlelwe ngenhloso yokuqoqa imali ezofakwa kwisikhwama esisolekelela izingane zamaphoyisa ashonele emsebenzini. Kulesidlo sakusihlwa bekukhona ke nosomabhizinisi abafake isandla kulesikhwama kwagcina ke kuqoqwe imali
imali engango-1.2 million wamarandi. Lesi sikhwama se-South African Police Service Education Trust Fund sasungulwa ngonyaka 2010 sixhasa ngokwezemfundo izingane zamaphoyisa afice ukufa esemsebenzini. Komishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ubehlanganisa izinhlaka ezahlukene zezokuphepha nosomabhizinisi ababambeke iqhaza ukwelula isandla kulesi sikhwama. Umkhwanazi uthi badlulile kulokho bebezibekele khona kanti bafisa ke osomabhizinisi ukubeqhubeke befake kuxhaso kulesi sikhwama. I can safely announce the amount that has gone beyond our expectation. Ladies and gentlemen, subset will be receiving a contribution from business community of KwaZulu-Natal, and in the main those that are here in this hall, contributing, representing different companies, even yourself individually. The amount of money that is going to be deposited, and some of it has already been deposited to the Educational Trust Fund. It is a total of, don't want to sound like President Zuma now numbers. It's 1.2 million rand. We expect each one of you to have the contact details, account numbers of this educational trust so that you continue contributing into the fund throughout. We don't wait for special events of this nature. The establishment of these funds was a welcome gesture, and since the inception, many children, as has been explained, have gone through their schooling, and some of them around the country are already working. So you've had testimonies on some of them that were here today that they are still going to study further, but we already have some of them that are working. Uthi ukuqhubeka ukuphangalela kwamaphoyisa esemsebenzini esifundazweni KwaZulu-Natal ikona okwenza ke kube nesidingo esikhulu salesi sikhwama. The unfortunate reality is that we continue to lose police officers in the line of duty. As that happens, we are going to be having a lot of children that are going to be left destitute, need our support. In this previous financial year, 2023 and 2024, the province of KwaZulu-Natal lost 9 police officers in the line of duty. 8 of them were shot at and killed by criminals, whereas 1 of them died when he was trying to duck and take cover. Unfortunately, he fell into the ditch and he got injured there and he passed on. Since the inception of the fund, over 300 children from KZN have been beneficiaries of this trust. So we have already one beneficiary, as indicated earlier, who's now a teacher from this province. And thanks to your donation as business to have made that possible for this kid to end up getting a job at the end. Like any accountable organization, the trust fund has rules. It is those rules that will have made us not to award all of those that applied. So those that have indicated, not all of them were given these funds, the amount of money that they asked for, because there's due diligence that is done by the trust management in order to award those that are deserving. So we want children that we're giving the money to go and study. Uthi njengamaphoyisa bazibekele umsebenzi okwenza isiqinisekiso ukuthi izingane zamaphoyisa aphangalala esemsebenzini aziweli ke ebugebengweni. We also strive to ensure that the children do not choose criminal life. They have to become responsible citizens. That's why we support them. That's why we provide the support. As much as we cannot replace their parents, but we have to try our level best to provide the assistance that is going to shape them and make them the responsible citizen going forward. With the shortage of police officers that we already have in this country, and especially in this province in KZN, a death of 1 police officer becomes too much. We don't want to lose any. A death of a police officer brings a state of uncertainty. And many of you have been appreciating the sense of security that you've been feeling in this province. It is all because of men and women in blue, and not doing it alone. They work with yourselves. Many of you are running security companies here. And we appreciate the cooperation that we are having with you on a daily basis, giving us your resources that help us to trace these criminals.
Ziqalile izinhlelo zokuphakamisa amagama amalungu e-EFF azothamela ingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha balenhlangano bukazwelonke. Le ngqungquthela ke kulindeleke ibanjelwe eGoli ngenyanga kaZibandlela kuwo lonyaka. Izolo leli qembu libe nomhlangano oqalisa izinhlelo zokukhetha izithunywa ezizoba yingxenye ingqungquthela kazwelonke ezoba ngoDisemba. Kukhethwe ama-delegates amahlanu. Kepha sizokwazi ukuthi usihlalo nonobhala bama-province bayingxenye yesigungu esiphezulu. Onke ama-province anikezwe ukuthi angakhetha ama-delegates amahlanu. Kulawo ma-delegates amahlanu akube ama-females amathathu kunye nabesilisa ababili. Ingakho sihlale umhlangano wethu njenge-EFF KwaZulu Natal ukukhipha nokukhetha lawo ma-delegates azokwazi ukuthi ayomela i-EFF asuka kwi-province yethu yaKwaZulu Natal. Umholi leli qembu lesi sifundazwe uchaza kabanzi ngezinhlelo zabo zokuhlaliswa kwenkomfa nemigudu eyabekwa uzwelonke. Njenge-EFF KwaZulu Natal, i-organization yanquma ukuba asikhethe kuma-branches ama-delegates alinganiselwa ku-255 emva kwesinqumo sokuthi ama-branch azokwazi ukuthi ahlale aqualifye. Ama-branch akwazi ukuthi okhethweni lukazwelonke kule unyaka ka-2024 ama-branch akwazi ukuthola amavoti awu-100 ukuya phezulu. Ngakho-ke i-EFF yaseyijutshwa, i-EFF KZN yabe sijutshwa ukuba ikhethe ama-branch nama-delegates kuma-zinga aphansi awu-255. Lawo ma-delegates esizowabiza ukuthi ama-non-voting delegates. Uthwala uthi into esizokwenziwa ubuyekezwa kwemigomo yeqembu. Silindeleke ukuthi zonke inhlaka ziconvene noma zibize imihlangano la kuzobe kubuyekezwa khona umthetho sisekelo, la kuzobe kudingidwa kabanzi ukuthi ama-policies e-organization ngabe asamile asase inline nalokhu esasikudingide ngo-2013 e-Uncle's Tom la saphuma khona ne-founding manifesto ye-organization. Sinakho-ke ukuqonda ukuthi kunama-discussion around i-question ye-leadership. Nathi njenge-EFF KZN sizokuveza isifiso sethu ukuthi ubuholi abumiswe ngayiphi indlela buka-national. Kepha akube ubuholi obuqotho nobuholi obuzokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi busebenze ngokuyikhandla ekubuyiseni ithemba ebantwini bakithi nokwakha i-organization. Kwetebogo Sibisi, kwezindaba ze1KZNTV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Ungqongqoshe ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthi kubalekile ukuthi ingqalasizinda kahulumeni inakekelwe futhi kuqinisekiswe ukuthi ihlezi isesimeni ukuze kungaphazamiseki ukuhlinzekwa komphakathi ngezidingo. Ushengo usho kanje kade ehlola ingqalasizinda nokusebenza kwayo kumasipala waseMsunduze eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Ingqalasizinda yamanzi nezinye izingqalasizinda ngokwehlukana kwazo zibaluleke kakhulu njengoba ke zingxenye intuthuko nokuhlinzekwa kwezidingo. Ngakho kubalekile ukuba iphathiswe izikhalo zamantungwa. Lokhu njengoba ungqongqoshe wezokubusa nezindaba zomdabu ubehambeleke eMsunduze uthi bajabule ngezinhlelo lo masipala onazo sokuhlinzeka kwentuthuko emphakathini. Silapha njengomnyango wakwaKhokta namhlanje edolobheni elikhulu uMsunduze, lapho besizohlola ukuthi intuthuko ihamba kanjani, ikakhulukazi izinsiza ekumele ziye kubantu njengamanzi nogesi kuhanjiswa kanjani. Sithokoze kakhulu ukuxosha umbiko kumhlonishwa umeya nesigungu sakhe, sayibonela futhi ngamehlo ethu umsebenzi omuhle owenziwa umasipala waseMsunduze. Uphinde wahambela amahhovisi kamasipala lapho umphakathi okhokhela khona izidingo zikahulumeni ubese enxusa umphakathi ongaphansi komasipala uMsunduze ukuba ke wonga amanzi. Njoba silapha kulapha abantu bekhokha khona, bekhokhela amanzi, bekhokhela ugesi. Uma ungena phakathi abantu bathokozile ngendlela abaphathwa ngayo nezikhalo abanazo lapha amanzi engaphumi khona. Kunohlelo olucacile abantu abachazelwe lona ukuthi amanzi aphuma ngasikhathi sini
ngoba sekuyacaca ukuthi ezweni lethu laseNingizimu Afrika uzomele njengabantu siyifundise ukuwonga amanzi singawasebenzisi noma kanjani. Masuka lapha sazobheka nenqalasizinda esiphakela amanzi idolobha lonke. Siyalibona nedolobha lihlanzekile, abantu esikhuluma nabo banethemba lokuthi uma sibambisene kanjena ngempela inhlalonhle elapha eMsunduzi kuyinto ngempela abayishaya ugqozi ngalo. Ezindabeni ze1KZNTV kuba inkosi Mthembu eMsunduzi. Kuleli qophela ke sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mbukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kusolwa Ubuthi ngokufa kwezingane kusungulwe esamaphoyisa aficwa ukufa esemsebenzini kanti ke ele-EFF licacisa ngeyezithunywa. Kulindeleke ukuba umnotho wezwe ukhuphuke ngo-1.1%, lokhu ke okusho ukuthi ngeke sisakhuphuka ngo-1.3% obumenyezelwe ngoNhlolanja. Lokhu kuza ngemva kokuba ungqongqoshe wezezimali kuzwe lonke uNokgodongwane ememezele ukuba isikweleti sezwe siyakhula njengoba sisuka ku-5.2 trillion wamarandi kuya ku-6.5 trillion wamarandi. uGodongwane ubika ukuthi siya ngokukhula ngamandla isikweletu sezwe njengoba sesifinyelele ku-6.5 trillion wamarandi. Uphinde waveza ukuba izindleko zokukhokhela isikweletu sikahulumeni zilinganiselwa ku-388.9 billion wamarandi. Uqhube ngokuthi kuzofanele beqhubeke nokubopha ibhande ukuze bekwazi ukunciphisa isikweletu sezwe. Kanti uphinde waveza ukuba intela ezoqoqwa kulonyaka yehle ngo-22.3 billion wamarandi emalini bebeyilindele ngenkathi kubikwa isabelo mali kulonyaka ngoNhlolanja. Nakuba kunjalo, ungqongqoshe ubalula ukuba bazoqhubeka nezinhlelo zokuthuthukisa ingqalasizinda ukuze kwakheke amathuba omsebenzi njengoba kusaqhubeka i-Operation Vulindlela. Uphinde wadalula ukuthi intuthuko isazoqhubeka njengoba kuzovuselelwa ingqalasizinda yamanzi eThekwini, kwakhiwa izibhedlela ezimbili eLimpopo, ukulungiswa kwemizila yezitimela kanye nokwakhiwa kwezindawo zokuhlala ezikhungweni zemfundo ephakeme. Khona manje uGodongwane uthe ukhathalela kakhulu abantu bakuleli njengoba beqhubeka nokukhokha isibonelelo sabangasebenzi benemali ebhekelela izinhlekelele nezibonelelo ezizovuselela ingqalasizinda yezikole. Thobeka Dladla izindabeni ze1KZNTV ngiseNewcastle. Usomabhizinisi osemncane neplazi lezingulube iSizanani Mazulu Piggery endaweni yasobanjeni eMthunzini ukhulekani Msweli uthi ubhekene nengwadla yezezimali yokuqhuba ibhizinisi njengoba ukudla kwezingulube kumba eqolo. Umsweli uthi yize noma ke udayisa kwazo kuhamba kahle kodwa ke yonke imali iphelela ekudleni kwazo njengoba ke ngenyanga esebenzisa imali engaphezulu kwezinkulungwane ezingama-30 ukuze kwazi ukuthenga ukudla kwezingulube nokwenza ke agcine engasayitholi inzuzo. Leli ibhizinisi laqala kancane ngonyaka u2013 ngokubona ukuthi ke ayikho into abayenzayo bahleli emakhaya sebeqeda isikole nakhona ke besebenzela ekhaya nokugcine kwazi ukuthi ke bathola indawo enkosini nokukwathi ngonyaka u2018 umnyango wezolimo wabaxhasa ngokubakhela waphindwa banika nezingulube. Ngaphambilini bathi bekulula ke ngoba bebengakuthengi ukudla bebeqoqa ukudla emakhaya nezikhokho. Kodwa ke ngenxa yokuthuthuka komsebenzi kwahamba kwazi wafika isikhathi sokuthi ke bethenga ukudla nabathi ke kumba eqolo. Kuningi ke sesikuzamile kodwa ke ngenxa yesimo sama funding nokulekeleleka yona into engathi sistrugglisha ngayo le cause idepartment yagcina isakhele yasisifakela ingulube ngebhadi siqondene kabi ngekhathi zeCovid. Masiqondana ngeCovid zonke izinto kwakungaphansi ongaphezulu so sagcineke sifikele isikhathi ngoba namanje sisazabalaza nje. Umsane uthi ke yize noma umnyango wezolimo nakho kubahambela bavakashele kulesi sikhungo sabo kodwa ke basebhekene nenkinga yezezimali konka ngokuba ke noma bedayisile kodwa kayikho inzuzo abayitholayo. Ukumaintaina njengamanje kuyazenzakalela because yabona nje lokudla ade nguthenga ku 15,000 angisazi bani ukuthi slip slap ngoba ku Friday Monday kobe ngasekho hayi Monday mhlawumbe Sunday kodwa umuzo uthi ubuyele emuva ngoba siyadayisa nathi ziyaphuma ingulube
kodwa nje mawubuka amafile ethu lapha khoma ukuthi masidayise mhlambe u10,000 kodwa ukudla sikuthengile thina ka37,000 ama receipt akhona lapha ashoyo lokho. So umuntu ke uyasurvive nanokuthi ke phela umuntu wayeseqalile sesithi isikhathe kulena ukuthi sengabuyele emuva ushiye ngoba i-energy ningi umuntu eseyifake la. So ama challenges yiwo lawa khona kufanele kumaintain iceke, kufanele kuthenge ukudla nje lapha kukhona ezidla ubusuku nemini lezi lapha nala ngoba ngithi nje 15,000 sigone namuhla. Monday futhi kuzobe kungomunye, next week futhi Monday fanele kube omunye. Njengamanje unabantwana abayi14 abavela emakolishi abazoncela ulwazi okwamanje ke yiba abamsizayo ngeminya yemsebenzi futhi ke unesifiso sokuthi ngelinye ilanga aqashe abanye abantu bomphakathi ukuze ke kudaleka amathuba omsebenzi. Ukusebenza kumsebenzi ngoba nibona ngicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu waba nenhlahla yama student because angwakhokheli mangaphosisi ba u14 because labe sinabo kwi co-op ngisele noyedwa laba abanye bahamba bayasebenza. Umnandi kuba la ekhaya, have a lot of knowledge ngitholile. Sengiyazi ukuthi ingulube imile isikhathi esingakanani, sengiyazi ukuthi if isizele ijova nini iwinwa nini, sengiyakwazi ukuhlukanisa ingulube, sengiyazi ukuthi khona melting, khona iwina, khona ipoka, epoka sisedayisa, ewina khona omama, khona nezingane lezi esesihlale khona for 28 days. Sihlukanisa sizise ngale wina emelting house siyameltisa like siyameltisa la ekhaya muqeda ukumeltisa inkunzi wena uyibona ukuthi manje idinga umuntu esifazane. Lezi izindaba so1KZNTV ngingusamgeliswe Ngqulunga ngisobanjeni. Ake siphinde futhi sihlabe nanali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ke ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kusolwa Ubuthi ngokufa kwezingane kusungulwe esamaphoyisa aficwa ukufa esemsebenzini kanti ke ele-EFF licacisa ngeyezithunywa. Ake sibhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.65 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u19.17 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u22.78 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,754.54 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$72.81 umphongolo. Ake sibhekele engosini yezemidlalo. Abadlali beRichards Bay FC bathembisa ukufela enkundleni kumdlalo wequarter final kumqhudelwano weCurling Knockout Cup abazodlala kuwo neCape Town City ngomgqibelo enkundleni Kingswelithini eMlazi. Ulandile Mabuya uthi bafuna ke kuqhubekela kugcine khona njengoba baphuma kowandulela wamanqamu ngesizini ephelile. Iqembu eRichards Bay FC lizolwela ukufinyelela kowandulelo wamanqamu uma selibhekene neCape Town City enkundleni eKingswelithini ngomgqibelo ngehora lesithathu ntambama. Abadlali baleli qembu bathi bazimisele ngokuqhubeka nomqiqo omuhle kulomqhudelwano njengoba bakwazi ukufinyelela kowandulela owamanqamu ngesizini ephelile. I think i-preparations and Curling Cup ahamba kahle because last season siphelele ku semi-finals, so this season mandate ukuthi sambe sifike ku final singaphinde siphume futhi kuze uma semi-final because last season sisebenze ngokukhulu kusikhandla, so this season we need to double the effort in order for us to reach the final. Sisebenze ngokukhulu nje kusikhandla. Umqeqeshi waleli qembu uBrandon Truther uthi uzwe kulomdlalo bezimisele ngokunqoba kwazise bonke abadlali bazobe bekhona, kanti uphinde waveza ukuthi umdlali uyanela mbuthuma uyena kuphela ozobe ngekho ngenxa yesigwebo samakhati. Seeing on training, I was always worried about the fatigue with the amount of traveling we did coming here today and the previous game as well. So for me it's good to see the energy, it's good to see the mindset as well because our previous result was not so good and we put it behind us looking forward to the cup competition. Cup competitions will always bring different atmosphere and different mindsets as well. So the boys are up for it. Everybody is ready to go. And then, of course, just one suspension with Mutuma not being available. But so far, everybody's injury-free. Everybody's recovered. And that's what camp competition does. Kuzokumle ukuthi leli qembu
lakwazi ukuhlula iOrlando Pirates kuma quarter final ladlulela kuwandulelo wamanqamu nalapho lahlulwa khona ngamagoli amathathu eqandeni lihlulwa iStellenbosch FC. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa besiphathele zona namhlanje hlangabeza futhi kusasa nezinye. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.